Awu, sanibonani wey'ngane zakwethu, uthobane lona. Yebo bafowethu, nazi-ke iy'ndaba ezinye okubikayo ukuthi abadlali ekungenzeka sibavalelise uma kuphela isizini le esikuyo njena. Abadlali nje impela laba esingababona bengabuyi next season. Eyi kwanzima-ke nokho. Njengoba i-Chiefs-ke ingazange wa-renew-a amankontileka wabo ngoJanuwari, yathi-ke i-Kaizer Chiefs-ke kwi-statement sabo, abadlali kumele beziphruve, inkontileka kumele beyilwele. Kwashiwo kanjalo wathi inkontileka kumele beyilwele, okuchaza ukuthi-ke bayilwelile abanye abayilwelanga, abanye basazoyilwela ngoba phela isizini ayikakapheli. SinoNtwari laphana, uNtwari u-goalkeeper we-Kaizer Chiefs, engicabanga ukuthi umjida ube nje nebhadi, ube nebhadi elikhulu nje, engicabanga ukuthi futhi into eyamdonsela nje amanzi abhedayo nje kakhulu, noma into eyambala nje ibhadi, ngicabanga ukuthi ileya game le esadlala neStellenbosch, lapha bebethi bafuna ukumkhipha khona wala ukuphuma, engicabanga ukuthi iyona nje igame engazange ibe nesithombe esihle kuyena nakwi-management, engazange nje yakuthanda lokho. Kube-ke lo mfana lo okuthiwa uMorrissy-ke, cha uMorrissy-ke wageja nje i-penalty edlala nayo futhi iStellenbosch egemini engabe sayiwina, i-winning goal wayigeja-ke yena, wakhetha ukubukisa ngathi-ke. Size kuye-ke uMayo. Umayo-ke ngicabanga abantu abaningi bayamazi-ke, umjide nje ufike wangaba nomdlalo omuhle we-Kaizer Chiefs, esingazi-ke noma usengabuya adlaleni ngoba phela amagemu awakapheli. Umdlali ebesiboleke yena, kodwa ngathi kwakune-option to purchase uma ngicabanga, ngokusho kwami kwakune-option. Kodwa-ke naye-ke umfana kubukeka ngathi iy'nyawo izogcwala udaka uma iphela inkontileka, njengoba nje iyela ekupheleni nje manje. Kodwa ebengifisayo ukuthi umfana simthenge, kuyisifiso sami-ke ukuthi simzame nje nge-option nyana umfana, sithi nje hhayi 1 year simthenga. Angibo ukuthi engasidurela ngoba phela akasinikanga lutho, yabo, ngoba akasiyona umdlalo obhedayo kuwukuthi mhlampe ilabo coach adlala ngaphansi kwabo yibona abangekho right. Size ucele, hhayi ucele uyadlala umjida, engicabanga ukuthi inkontileka uzoyithola ucele, hhayi angingabasi lokho. Ucele nje inkontileka uzoyithola kahle nje kakhulu, ucele inkontileka uzoyivundula, ayikho into engingayisho ngaye ebhedayo. Sibuye size kuDupreez, bathi ushesha ageza. Hhayi uDupreez engicabanga ukuthi 50-50 engayithola uDupreez inkontileka, engayithola uma eyitholile bangambolekisa uma eyitholile, kodwa nje 50-50 ibhalanse yakhe engayithola engayitholi uDupreez, kodwa siyamdinga nje futhi naye, noma-ke ebuye ebe on and off naye engazazi ukuthi umephi. Size kuSerino, engicabanga ukuthi abaningi babadlali noma babalandeli be-Kaizer Chiefs ngathi sebe-right ngayo umjida, engicabanga ukuthi engayithola inkontileka angayitholi. Size kuSolomon, uSolomon uzoyithola madoda nje ku-obvious lokho. UGeorge McClue, Mr Long and Short, hhayi engayitholi naye, hhayi akathembisi, kodwa nje 60-40 ime kanjalo nje bafowethu. Engicabanga ukuthi-ke wonke umuntu engibafisela nje ukuthi bayithole inkontileka bancane kabi lana, kodwa-ke sesiyobona-ke ukuhamba kwesikhathi. Danko.